Sanibonani babukele emakhaya, siyanamukela esifundweni sethu sanamhlanje uLesson 10. Lo okhulumayo uSister Charity Nyathi, kanti ngihambi ngedwa, ngihamba nomzalwane, ngizacela azazise. Sanibonani babukele emakhaya. Lo okhulumayo uClayton okaMaphosa. Ngizokwenza isifundo namhlanje, ngethembe sizoba nokuzwisisa okuhle. Siyabonga. Masingakaqhubekeli phambili sizothola umthandazo, socela umzalwane Maphosa asithandazele. Asithandazenini. Baba wethu osezulwini, malibongwe lihlonishwe lidunyiswe lakho igama. Ngalolu suku lwanamhlanje sizinikela ngakuwe ngaphambi kokuba siqale lesi sifundo. Sicela Nkosi uvule inhliziyo zethu, uvule nemiqondo yethu ukuze sibe ngabantu abazozwisisa konke ozokukhuluma kithi. Lawa mazwi esizowaxoxisana Nkosi, sicela usamukelise wona ukuze abe ngamazwi azawufinyelela ebantwini bakho, abe ngumthombo wamanzi okuphila ompompozayo ozawubadonsela ngakuwe. Kukho konke alube kuwudumo ngoba lungokwakho njalo lukufanele. Sikhuleka sicela sibonga ngelihle igama kaKristu Jesu. Amen. Amen. Siyabonga umthandazo sithole ngalesi sikhathi. Uma singena esifundweni sethu sanamhlanje uLesson 10 esithi sona Jesus and the Nobleman's Son. Sizothola ivesi lethu lokuvula esilithola ku-Ephesians 3 verse 20 elifundeka kanje. Now unto him that is able to do exceeding abundant above all that we ask or think, according to the power that worketh in us. Unto him be glory in the church by Jesus Christ throughout all ages, world without end. Amen. Sizothola futhi nomoya wesiprofethi owandulela isifundo sethu esithola ku-Desire of Ages page 200 ofundeka kanje. Not because we see or feel that God hears us are we to believe. We are to trust in his promises. When we come to him in faith, every petition enters the heart of God. When we have asked for his blessings, we should believe that we receive it and thank him that we have received it. Then we are to go about our duties assured that the blessing will be realized when we need it most. Siyabonga, sizothi sicela umzalwane ukuthi asichazele ukuba yini engabe ayitholile ekuvesi lethu lokwandulela isifundo nomoya wesiprofethi. Evesini lethu elandulela isifundo sikutholile laphana ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi enze ngaphezu kwalokhu thina esingabe sikucabanga. Esikhathini esiningi ma sikhuleka sicela ngokoluntu ukucabanga kwethu ku-limited. So ke inkosi yona yazi ngaphezu kokuba thina sisazi. So noma singakhuleka sicele, iyabona izinto esizicelayo nesizifisayo ukuthi yiziphi, ibisisinikeza lokho okusifanele. So ivesi elisibonisa amandla kaNkulunkulu anawo kithi nangomusa anawo kithi, ngoba singacela kanti esikucelile akusifanele, yena asinikeze okusifanele okungcono kunalokho esikucelile. Futhi angasinikeza ngokwendlela esicele ngakhona makuyikuthi sikucele ngokuhambisana nentando yakhe. Yilokho engikuzwisisa ngevesi leli esilifundayo. Umoya wesiprofethi usitshela ke ukuthi konke esikucelayo kuyafinyelela ke kuNkulunkulu, kodwa ke yithina esenza ukuthi sometimes lokho esikucelayo kungaphendulwa ngokuthi sibe singakholwa. Ngoba uma sizocela, lithi iBhayibheli masikholwe ukuthi lokho esikucelile sizokuthola. So ke masingaba ngabantu esizokwazi ukuthi yonke into esiyicelayo siyikholwe, sizokuthola konke, ngoba uNkulunkulu udinga ukuthi sibe ngabantu esimkholwayo, uzawusenzela njengalokhu kusifanele. Amen. Siyabonga ukugcwalisa kulamazwi asho kumoya wesiprofethi lapha. Ithi uma ngabe sesikhulekile, sesicelile kuJesu Kristu, kumele sibelieve ukuthi sesikutholile, siphinde futhi simbonge ukuthi lesi isicelo besinaso sesisitholile, and masisuka lapho siqhubeke ngempilo, then izibusiso lezi esizicele sizosifumaniswa, sizosifumana uma ngabe sizidinga ngoku the most. Siyabonga. Masiqhubela phambili singena ku Sunday number 1. Itopic yethu ithi drawing attention. Umbuzo wethu wokuqala A uthi, after spending 2 days with the Samaritans, where did Jesus go and who was drawn by this news? So la ivesi lethu kuJohn 4 verse 43 to 46. Masilandela isihloko sethu. Isihloko esisiphiwe kulesifundo sikhuluma ngoJesu nangendodana yalenduna ekhethekile iNobleman. iNobleman son laphayana. Sithola ukuthi uJesu ke ngokwevesi wayekade ke esespende insuku ezimbili enamaSamariya, wasuka lapho wabheka elizweni lapho ayiqale khona ukwenza khona ama miracles. So mayebuyela ke baningi abantu abadonseleka kuye, kuze kudonseleke ke nalenduna lena, ngoba iseyizwile ukuthi ekufikeni kwakhe kuqala wayephendule amanzi abaliwayini. So le nduna ke yayingumuntu okhethekile, kodwa siyithola nayo isiba ngomunye wabantu abadonseleka kuKristu. Siyabonga. Sizoqhubekela phambili singene kumbuzo B. Why did the officer go to see Jesus? Siyathola futhi ivesi lethu khona pha futhi kuJohn 4 verse 47. Njengoba sengishilo ke, le ndoda ke idonseleka kuKristu ngesizathu sokuthi yayinendodana yayo eyayigula. So yayikhathazekile emoyeni wayo. Iya kuKristu le ndoda ngoba okokuqala ifuna ukuyabona ukuthi ungumuntu onjani lo owenza lama miracles. Angabe engaluthola na usizo, ngoba indodana yakhe yayigula igulela ukufa. So umbuzo mawubuza laphayana ukuthi why ehamba ukuyabona uKristu, unethemba lokuthi lo muntu owaphendula amanzi wabaliwayini ungumuntu o maybe obonakala ehloniphekile kakhulu ngoba engumuntu onodumo, kodwa ke ngaphakathi kwakhe wayenenjongo yokuthi ufuna ukuthi ayozicelela usizo lwendodana yakhe eyayigulela ukufa. Amen. Siyabonga. Sizoqhubekela phambili singene ku number 2 ku Monday. Describe how Christ revealed the inner agony of the heart in the nobleman who sought him to heal his son in Capernaum. Siyoqhubeka futhi khona pha ku-verse ku-John 4 verse 48. Le ndoda ngoba seyizwile ngoKristu, uKristu ma efika isifikile le ndoda iyamcela ukuthi ngicela uze kwami uzongisilisela indodana yami. Kodwa uKristu akabheki nje kuphela amazwi akhulunywa yile ndoda, ubuka okusenhliziyweni. Ayiphendule ngelizwi elithi, except all of you see signs and wonders, all of you will not believe. So le ndoda yayidinga ukubona imiracle thizeni ukuthi uKristu ngempela unguKristu, ngoba kwase kuyindaba eyayisikhona ukuthi hayi ukhona umuntu osenguMesaya osebonakele. So naye mayifika ifuna ukuzibonela ukuthi angaba nguMesaya na, kusangathi ifuna ukumtest ukuthi mayingasilisa indodana yami kusho ukuthi uzobe nguye uMesaya. So uKristu abe seyiphendula lo mbuzo engazange ubuze ukuthi ungabe unguMesaya yini. So uKristu uphendula ngokuthi except all of you, futhi mayem-addressa le nobleman akam-addressi as if u-address umuntu oyedwa, kodwa ukhuluma esabahlanganisa bebaningi, ngoba wayekubona uKristu ukuthi enhliziyweni zabo kwakunokungabaza. So abe sebatshethi ngaphandle kokuthi nibone izibonakaliso, kusho ukuthi lonke alingekholwe. Kuyinto ejwayelekile ukuthi abantu sithanda ukubona ama-signs, kuyikhona sizakholwa. Yiso isimo ababekuso abantu baseKhana yaseGalili ngalesikhathi, ongabantu abangamaJuda. Siyabonga sinomoya wesiprofethi khona laphana ngaphansi ingabe kukhona yini ongasicaphunela khona kuwo? Masifunda ke emoyeni wesiprofethi ukugcwalisa kulokho ebengikushilo, uthi wona, notwithstanding all the evidence that Jesus was the Christ, the petitioner determined to make his belief in him conditional on the granting of his own request. So wayesezitshelile ukuthi yena ngaphandle kokuthi abone uKristu esenza usimangaliso, wayengasoze abe ngumuntu ozawukholwa, kodwa wayedinga ukuthi akuqala kubone kusenzeka abe sekholwa. So ufana noThomas owathi, ngicela ukubona izandla zakho, ngoba wayefuna ukuthi abone ngamehlo abe sekholwa. Kodwa ke ukukholwa akudingi into ebonakalayo, ngoba masifunda kumaHebheru 11 kuyi-evidence yezinto ezingabonakaliyo ukukholwa. Siyabonga mzalwane. Sizoqhubekela phambili siye ku number 2B. When tempted to seek signs, what should we recall? Ivesi lethu siluthola kuMatthew 12 verse 38 and 39. Le verse mayikhuluma lana ke ekaMathewu, ke siqale siyifunde. Uthi, then certain of the scribes and of the Pharisees answered, saying, Master, we would see a sign from you. But he answered and said unto them, An evil and an adulterous generation seeks after a sign, and there shall be no sign given to it, but the sign of the prophet Jonas. Umprofethi uJonas lo okhulunywa ngaye wayesengumprofethi, wayesekuyizikhathi esedlulile ke. Nathi ke sifika kwizimo ezifana nabantwana bakwa-Israyeli, ukuthi siye sifune ukubona ama-signs, izimanga zisenzeka. Kuthiwa ke kumele senzeni? Asikhumbule nini ukuthi ama-signs nama-wonders, iBhayibheli liyatsho ukuthi uSathane ngensuku zokugcina uzokwenza ama-signs nama-wonders. Ngalokho ukuthi uzokwenza ama-signs nama-wonders, kuzawuduka abaningi, ngoba uKristu setshile ukuthi akukho ma-signs nama-wonders azonikezwa, ngoba isayini siyanikezwa already. Kusanele ukuthi ilizwi likaKristu elikhulunywa kithi, eliliBhayibheli alikhulumile yena labhalwa, lanele ukuthi libe lisibonise lokho uKristu akufunayo. So masikhumbule ukuthi iBhayibheli alibhalwanga ngokuthanda komuntu, kodwa ngomoya kaNkulunkulu ufuqa abantu abalibhalayo ukuthi babhale. Liyilizwi likaNkulunkulu eliconvictayo enhliziyweni. Sikhumbule ukuthi kwenzakalani emuva, nathi ke sizifake kuleyo position ukuthi uKristu mayekhuluma ukhulumile, lokho akukhulumileyo kuzokwenzeka. Siyabonga. Masiqhubekela phambili singena ku number 3, contrasting attitudes. Umbuzo 3A wethu uthi, explain the difference between the Jews and the Samaritans in regard to their belief in Jesus. Sithola ama verses ethu laphana ku Mark 6 verse 2 to 6, then no John 4 verse 40 to 42. Sizocela umzali Maphosa asincedise lapha. Contrasting attitudes, yindlela ezimbili ke eziqathaniswayo abantu ababuka ngakhona into eyodwa. So into ebukwayo lana kwakunguKristu nemfundiso yakhe, bese kuba ama-contrasting attitudes ngawo amaJuda nawamaSamariya, ukuthi amaJuda ngabe emthatha kanjani, amaSamariya yona emthathe kanjani. Masifunda kuMark laphayana, usitshela ngoJesu ma kwakungabe isabatha selifikile, ingena esinagogeni efundisa. Bamangala ukuthi lo muntu esimaziyo ongukhapenta ungabe uzithathaphi lezi zinto lezi. So baba ngabantu abambukela phansi, kwabamangalisa ukuthi kanti le mfundiso yakhe uyithatha kuphi. Ithi bamangala ngokungakholwa kwabo. So imfundiso yayi-right, iqondile, kodwa ngenxa yokuthi kwakungakholwa, babengakholwa bona, bafuna ukuxwayisisa ukuthi kade kwenzakalani. Kwesinye isandla sibe namaSamariya. Evesini lika John ngu-4 uverse 40 kusiya ku-42. Sithola uJesu kuyikuthi bekade ekhuluma nowesifazana emthonjeni waseSamariya. Wahamba wayotshela abanye bonke baseSamariya ukuthi sengimtholile uMesaya. Mabefika akenzanga simanga. Wakhuluma nabo nje. Ngokukhuluma kuphela masifunda kuvesi 42. Basebephendula ke sebephendula ke owesifazana bathi bona, and said unto the man, now we believe not because of your saying. Hayi ukuthi ngoba wena usitshela ukuthi usumtholile uMesaya. Ngoba sizizwele thina. Njalo sesiyabona ukuthi ngempela lona uyini? UnguMesaya. Kodwa ke kwaJuda esenze ne-miracle kwasala kukhona ukungabaza. Yilezi zimo ezimbili ke ezimelanayo esihlangana nazo lana. Siyabonga. Ungangichazela futhi laphaya sifunda ukuthi uverse ku Mark 6 uverse 2 uverse uverse 4 uthi, but Jesus said unto them, a prophet is not without honor but in his own house, in his own country, among his own kin and in his own house. Why kunzima kangaka, kwakunzima kangaka ukuthi uJesu njengoba engumJuda, amaJuda ekuthole kunzima ukuthi bemamukele njengoMesaya, kodwa kwangabi nzima ngaleyo ndlela for amaSamariya ukuthi emamukele ngaleyo ndlela? Ngoba uKristu babemazi lazalwa khona, njalo bebona ukuthi yindlu mhlawumbeni abayibukela phansi, azange bakubone kuyinto ebalulekile ukuthi bamamele imfundiso yakhe. Bona bajaja ngalokhu abakubonayo. Yikho umprofiti ezweni lakubo engenalo udumo, ngoba abantu suke sibuke la aphuma khona ukuthi vele sikujwayele, siyakwazi, yini entsha esingayithola? So kuyafana ke nakusimo uKristu ke ahlangabezana naso. Bazitshela ukuthi hayi, ngumuntu akacarpenter lo, siyamazi, kanti manje imfundiso nje useyithatha phi? Funa maybe uyizwile nje somewhere, ufuna ukuzenza yena ngani nguye uMesaya. Kuba khona ukungabaza ke ngaleyo ndlela leyo. Abe sesithi ke, and he could there do no mighty work save that he laid his hands upon a few sick folk and healed them. Noma babe nokungabaza engeke sayenze imisebenzi emikhulu ngoba yayingabi ingazuba nancedo, kodwa wabonisa nangalokho okuncane ukuthi abeke izandla abambalwa abasilise ababedinga ukusilwa, ngoba kwakubalekile ukuthi nakho abe akwenze. Babekhona laba abancane ababekholwa, kodwa iningi labo lalingakholwa ukuthi ngempela unguMesaya. Siyabonga ukugcwalisa khona lapho. Sathola ukuthi uJesu Kristu ngoba ngoba wayengumJuda, even though he was a Jew, kodwa simthola isiba lokuthokoza kakhulu uma ephila namaSamariya. Sifunda lapha ukuthi he slept under their roofs, ate at their tables and even taught in their streets. So amaSamariya amamukela ngezandla ezivulekile compared to abantu bakubo abangamaJuda. Engabe kukhona yini mhlawumbe okutholileyo okunye kuma wesiprofethi ongasicaphulela khona? Uma wesiprofethi mase uchaza laphana uthi ke how eagerly the Pharisees sought to prove Christ a deceiver. Njengalokhu ngisho ukuthi babe ngumuntu ababemazi, bafuna ukuprove ukuthi ungumuntu odukisa abantu. How they watch his every word, seeking to misrepresent and misinterpret all his sayings. So babefuna ukuthi bawususe nje emqondweni wabantu ukuthi ngempela lo nguMesaya, ngendlela bona babemazi ngakhona ukuthi simjwayele. Pride and prejudice and passion closed every avenue of the soul against the testimony of the Son of God. Ngenxa yokuthi bona babezibona bengcono kulaye funa ngesimo sokuhlala ukuthi babe ngabantu abaphakeme ku-society. Bafisa ukuthi ke babe ngabantu abahlala bephezu kwakhe, ngoba ukum-acknowledge as uMesaya kwakusekubenza babe ngaphansi kwakhe, kodwa bona bazizazi bengabantu abanjani abaphezulu. So i-pride ne-prejudice ne-passion ayizange bavumele ukuthi ikwenze bakwamukele ukuthi nguye uMesaya, noma ephuma endlini engabe bebona ukuthi yindlu ephansi. Siyabonga. Masiqhubekela phambili sizoya kunumber umbuzo B wethu to describe the experience of many who have spoken present truth to God's professed people throughout the ages. Sithola ivesi lethu kuJeremiah 20 verse 8 to 11. uJeremiah ngu-20 Ivesi ngu-8 kusiya ku-11. For since I spoke, I cried out, I cried violence and spoil, because the word of the Lord was made a reproach unto me and a derision daily. Then I said, I will not make mention of him, nor speak any more in his name. But his word was in mine heart as a burning fire, shut up in my bones. And I was weary with forbearing, and I could not stay. For I heard the defaming of many, fear on every side. Report, say they, and we will report it. And many familiars watch for my halting, saying, Possibly he will be enticed, and we shall prevail against him, and we shall take our revenge on him. But the Lord is with me as a mighty terrible one. Therefore my persecutors shall stumble, and they shall not prevail. They shall be greatly ashamed, for they shall not prosper. Their everlasting confusion shall never be forgotten. Eh ngoba kuthiwa kasichaze ke inkambo yabaningi laba abakhuluma iqiniso ke kubantu abathi sikholiwe. Asikhulumi ngalesikhathi sakwa-Israyeli kuphela kodwa sesikhuluma nje kuzo zonke izigaba. Kukhona-ke vele ukuthi ngoba besikhuluma kule eh inkulumo yethu esiqeda ukuyiqeda ukuthi uKristu awuzange bamthathe ngendlela ke ephezulu kwaJuda. Vele abantu banakho lokhu ukuthi bathanda ukuphikisana neqiniso ngasonke isikhathi. So abantwana bakaNkulunkulu bakhuluma iqiniso bahlangabezana nobunzima isikhathi esiningi. Ukuthi uma bekhuluma iqiniso baba nabantu abamelana nabo, bafune izindlela zokubavimba. Kodwa-ke ngoba loyo obathumile laba uNkulunkulu labantwana bakhe abathumile ebasiza uNkulunkulu ngokwakhe qobo, angeke baphumelele. Kufana noKristu noma basebezama ngaziphi indlela ukuthi imfundiso yakhe ingaspreadi kodwa itholakala ispreada yonke indawo yakwaJuda. So ke amandla okuthi ivangeli lihambe awasuki emuntwini, ivangeli liholwa ngumoya kaNkulunkulu. So lizohamba kungakhathalekile ukuthi bangakanani abantu abafuna ukuli-ophoza noma ke li-ophozwa yilabo ke abazithi bangamakholwa, kodwa ekugcineni sithola leli vangeli lizohamba. Okubuhlungu ukuthi li-ophozwa yibo labo abazithi bangamakholwa. Amen. Siyabonga. Siyabonga ngencazelo esiyitholile lapha. Masiqhubekela phambili sisiya ku number 4 Wednesday. Isihloko sethu sithi a plea in humanity. Sizothola umbuzo wethu, umbuzo A uthi when the nobleman's faith took hold of Christ, how did he reiterate his plea? John 4 verse 49. KuJohn 4 uverse ngu-49. The nobleman says unto him, Say, come down before my child die. Le ndoda besikhulumile ngaphambilini ukuthi yayinokungabaza. Manje sesiyithola ma uKristu eseyibekele ukuthi hayi uthi angize kwakho ngoba ufuna ukubona imiracle khona uzokholwa. Maye sethe angingeke nikholwe ngaphandle kokuba ngenze isayini. Ngezinye indlela uthi wena ngeke ukholwe ngaphandle kokuthi ngenze isimangaliso sokuvusa ini indodana yakho. So mayitshela lawo mazwi uyitshela lokho akubonayo kusenhlizweni yayo. Kwangona ithinteka ngaphakathi le ndoda ukuthi ngempela lo muntu unguMesaya ngoba ungitshela lento kuphi engaphakathi kwami efihlekile. So iyananzelela masibona kumoya wesiprofethi ukuthi funa-ke indoda yami ife ngenxa yokungakholwa kwabani kwami. So iyacela ke manje ngenhliziyo eseyiphukile eseyivuma eseyinokukholwa ukuthi se ngicela uze kwami ngaphambi kokuba indodana yami injani ife. So useyibonisa ukuthi sengiyakholwa ukuthi wena ma ungafika before indodana yami isifa, indodana yami injani izosinda. So lokho kubonisa ke ukuthi le ndoda isingekholakele ngokweqiniso ngaphambi kokubona isayini. The only sign ayithola nje ukuthi avezelwe lokho okungaphakathi kwakhe, a realize ukuthi he is lacking i-faith. Right. Usithi umoya wesiprofethi, like a flash of light, the Savior's words to the nobleman laid bare his heart. He saw that his motives in seeking Jesus were selfish. His vacillating faith appeared to him in its true character. In distress, he realized that his doubt might cost the life of his son. He knew that he was in the presence of one who could read the thoughts and to whom all things were possible. So his faith took hold upon Christ as did Jacob when wrestling with the angel. He cried, I will not let thee go except thou bless me. Ngendlela efanayo ekaJakobe esilwa nengilosi sithi ngeke ngize ngikuyeke ngaphandle kokuthi ungibusise naye sithi Nkosi ngicela sihambe siyofika kwami indoda yami injani ingakafi isiyindoda enjani ekholiwe lena. Siyabonga. Sizoqhubekela phambili singene kumbuzo B. What should we learn from what Jesus did instead of going to the nobleman's home? Sola ivesi lethu kuJohn 4 verse 50. UJohn 4 evesini lika 50. Ngimthanda kakhulu ngoba usibuyisela evesini esiqale ngalo. Ivesi esiqale ngalo litheni? Ukuqala kwethu isifundo. Cela usifundele lona sister. Memory verse. I-opening verse, memory verse. Yes, ithi yona, now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power. Ngicela uyibambe nje lapho. Above all that we ask or think. Le ndoda icabanga ukuthi uKristu kumele azayofika kwami ukuthi indodana yami injani? Iphile. Iphile. Kodwa uKristu iphendula athi hamba ngendlela yakho ndoda ubuyele ekhaya. Indodana yakho seyiphilile. So kuyisibonakaliso ukuthi ukukholwa kubaluleke kangakanani. Into engiyithandayo ukuthi le ndoda uma kwakuthiwa hamba ayizange ibisathanda ukuphikisa, okubonisa ukuthi ukholo yayisenalo. Kuthiwa yasuka yahamba le ndoda. Right? So ke umbuzo ukuthi ke sifunda ini? Sifunda ukuthi uKristu masikholwa uzawusenzela konke okuyizidingo zethu nangendlela thina esingacabanga ukuthi zingenzeka ngayo. Kuphela masinokukholwa izinto ezinkulu esizaziyo ukuthi thina njengabantu benyama siyaphelela kuzo asingeke kwazi ukuthi sizilungise, uKristu uzawusenzela zona nangendlela esingayi-expectiyo futhi. Singadlulela phambili singene kumoya wesiprofethi. Uthi yena Jesus had a greater gift to bestow. He desired not only to heal the child, but to make the officer in his household sharers in the blessings of salvation and to kindle a light in Capernaum, which was so soon to be filled of his own laborers. Own labors. But the nobleman must realize his need before he would desire the grace of Christ. So kwakungekhona ukuthi kusiliswe indodana uKristu ayikudinga, kodwa wayefuna ukuthi kwenzakaleni? I-salvation ifike. Hayi ku-nobleman's house, but nakubo bonke abantu abaseCapernaum, angithi? So, ma indoda le yayisikholwa, lokho uKristu ayekudinga ukuthi kwenzeke kwase ku-achieved. Ukusila kwendodana kwakuyinto encane kuKristu. Into eyayibalulekile yikusindiswa kwabantu babe nokukholwa. Yiyona nto eyayibaluleke okumqoka, ngoba ukusila komuntu ogulayo aqhubeke esesonweni uzophinda abhubhe, alahlwe. Kodwa ma umuntu engabe seguqukile wasindiswa, usengumuntu otholakalele ingunaphakade. Angazi kumbe ukhona na ungafuna ukugcwalisa kumoya wesiprofethi. Yeah. Masibheka lapho umoya wesiprofethi ekugcineni uthi nathi namhlanje siyalangazelela ukuthi imithandazo yethu iphendulwe ngesikhathi esifuna ngaso immediately or iphendulwe ngale ndlela esibhekelele ngakhona. Kodwa masifunda phansi lapha ithi but God is too wise and good to answer our prayers always just at just the time and in just the manner we desire. He will do more and better for us than to accomplish all our wishes. These experiences that test our faith are for our benefit. So uNkulunkulu angeke ayiphendule imithandazo yethu ngendlela esifuna esifisa ngakhona nangendlela esibhekelele ngakhona. Kodwa ithi lama experiences asitest ukukholwa kwethu ayenzelwe thina. So siyabonga lapha masi Sivala unumber 4 wethu. Ukhona yini ofuna ukukuqalisa, mzalwane? Ngibona ngathi. Yebo. Ithi yona, the Savior cannot withdraw from the soul that clings to him, pleading its great need. So, masisiya ke kuKristu sine need. uKristu akayi kusilahla. Kuphela kumele sazi ukuthi siya ngokukholwa. uKristu uzawusenzela konke. Ukukholwa iyona nto eyayiyi-challenge. Yikho uKristu indaba yayi-addressa kakhulu la. Not only did he believe that his son would be restored, but with strong confidence he trusted in Christ as the Redeemer. Yisimo indlela indoda le yasuka ngaso isikuyo kuKristu. Akakholwanga ukuthi indodana yakhe izosinda kuphela, kodwa wayesekubonile ngeqiniso ukuthi uKristu yini? Ungumsindisi. Ngiyabonga. Siyabonga. Sizoqhubekela phambili siye ku number 5. Thursday ithi cure and salvation. Umbuzo wethu oqala uthi, in what manner did Jesus heal the nobleman's son? Thola ivesi lethu ku-John 4 verse 4, verse 51 and kusiya ku-53. Then umbuzo wethu wesithu uthi, what reality does this call to mind? Ivesi lethu thola ku-Ephesians 3 verse 20 and 21. Okay. Ngoba besikhulumile ukuthi uKristu into ayeyidinga ukuthi le ndoda ibe nokukholwa. So isahluko sethu sikhuluma ngokusindiswa emkhuhlaneni, i-cure, ukusiliswa emkhuhlaneni nokusindiswa kokuthi umuntu angalahlwa. Izinto ezimbili ke ezaziyisidingo esikhulu kule ndoda le. Right. So ke uvesi bese likhuluma ukuthi ke in what manner uKristu simthole sithi hamba indodana yakho isisilile. Maybe kungaba nzima ukuthi ukhole ukuthi kuthiwa ayihambe indodana yakhe isinjani, isisilile, njengezwi nje kanjalo, angithi? So yindlela engajwayelekile ngoba le ndoda yayisihambe zonke, bonke abodokotela or iy'nyanga singatsho, idinga usizo. Kodwa uKristu akafiki nokufika, ukhuluma nje izwi ukuthi hayi, hamba indodana yakho injani, isisilile. Engikuthandayo ukuthi indoda le yakholwa ngaphambi kokuthi sizame konke, kodwa uma uKristu esekhulumile yakholwa. So evesini ke sichazela ukuthi indoda yathi mayihamba yahlangana nezisebenzi zayo, zayitshela ukuthi hayi, umfana unjani, indodana esiphilile. Uyabuza ukuthi ngabe eqala ukubonakala ukusila ngasiphi isikhathi? Kuthiwe nge-seventh hour, ngehola lesikhombisa. Yakubona ukuthi ngaleso sikhathi uKristu ekhuluma ukuthi indodana yakhe isisilile, ubenjani? Uyosilisile. Ukholo lwakhe lwaba lukholo oluqinayo. Yikho kuvesi 53 ithi-ke mayisiqeda ithi, and himself believed and his whole house. Hayi yena kuphela kodwa ini? Indlu yakhe yonke. So ke ukugcwalisa ke ngomoya wesiprofethi uthi wena, at the very moment when the father's faith grasped the assurance, thy son liveth, divine love touched the dying child. So at the moment ukukholwa kwethu makufika sisiba ngabakholwayo, kuba nenguquko enkulu empilweni zethu. Ile nto kumele siyazi. At the same hour the watchers beside the dying child in the home at Capernaum beheld a sudden and mysterious change. The shadow of death was lifted from the sufferer's face. Ngaleso sikhathi kubonakala inguquko, akusekho kubonakala ukugulela ukufa, kodwa kuthiwa indodana yabonakala isinempilo. Kwaba isimanga esikhulu. Right. The family were amazed and great was the rejoicing. Kwaba khona intokozo enkulu. So nathi masingabe sisamukela uKristu, umuntu nomuntu ekwazi ukwamukela uKristu ngokuphelele, zonke izinto zizokwenzeka ngendlela ezoba isimanga, ngoba lokho okungenzeki kubantu kuzokwenzeka. Amen. Siyabonga mzalwane. Sizoqhubeka phambili siye kumbuzo wethu wokugcina. Uthi wena, how does Jesus respond to anyone pleading for help? Sithola ivesi lethu kuMateyu 11 verse 28 kusiya ku-30. UKristu ke mayephendula kulowo nalowo odinga ukukholwa uthi, come unto me. All ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Yizani nonke eninjani? Enikhathele nelisindwayo. Ngiza kuniphumuza. Yizini izinto ezisisindayo? Le ndoda iya kuKristu inokungabaza. That's a burden. Ngoba ukholo nokungabaza kuhambisana. Ma uKristu eseyitshelile ukuthi ngaphandle kokuthi ubone isayina ungekholwe, yakuzwisisa ukuthi uKristu ufunda inhliziyo yayo. Yaqala yalahla idoubt, yakholwa uKristu ngokuphelele. So i-doubt ngenye yezinto ehleli isisinda ezokwenza ukuthi sehluleke kuba nokukholwa. Amaningi ama-burdens esiwaphethe but eyona burden esivalela kakhulu ukukholwa kwethu yi-doubt ngoba phambi kwalokho esikuthwele i-doubt ikwenza ukuthi singakwazi nokuthi sikwethule ngoba ukholo lwethu lusuka lufeyile. Ma singaba ngabantu esisusa ukungabaza sizoya kuKristu ngokukholwa asethule imithwalo asinikeze ukuphumula. Uthi yena, Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and all of you shall find rest for your soul, unto your souls. The Savior cannot withdraw from the soul that clings to him, pleading its great need. Right. Do you feel that because you are a sinner, you cannot hope to receive blessings from God? Khumbula ukuthi uKristu akazelanga emhlabeni ukuzo Khumbula ukuthi uKristu weza emhlabeni ukuzohlenga izoni. Akazelanga abantu abalungile uKristu. So wena muntu oyisoni nguwe kumele uze kuKristu. Ngoba ma ungazethula imithwalo awasenawo umthwalo uKristu azokwethula wona. Angithi uthi come unto me all ye that labor and are heavy laden. So iyanani nomthwalo wakho akwethule. So ke yilokho esikutholayo ukuthi uKristu uresponda kanjani kulabo abakhalela ini ukusizwa. Mabe siza kuye ngokuqotho uzokwazi ukuthi abethule imithwalo. Akukho kuhle kungasinza ukuthi enkosini sibe bahle ungasi recommenda enkosini. Kuphela okumele siye ngakho enkosini ukuthi Nkosi, isimo esikuso akukho kungasisiza ngaphandle kokuthi size kuwe. Sicela nje ukuthi sidiphende kuwe. Sibheke esiphambanweni. Sisuse kumina sibeke konke kuKristu. Let Christ take over. Then ukholo lwethu luyapheleliswa kanjalo. Amen, siyabonga. Ithi lapha ekugcineni, in my hand no prize I bring, simply to thy cross I cling. So, Amen. uNkulunkulu kuphela, uJesu Kristu kuphela uzosethula imithwalo le esisindayo. So kumele siye kuye njengoba sinjalo. Akumelanga ukuthi sizame ukuthi sizienze sibukeke singcono ebusweni bakhe ngoba uyena kuphela ongakwazi ukusiza and without amandla wakhe ayikho into esingazenzela yona. Siyabonga, sesifike emaphethelweni esifundo sethu. Isifundo sethu bekuwu-lesson 10. Sengathi inkosi ingaba nathi sonke kuthi ekugcineni kwalesi sifundo lo nalo emakhaya kube khona azithathela khona nakho. Siyabonga. Amen. Amen. Mase sivala sizothola umthandazo wethu wokuvala sizothoba amakhanda uma ngabe sikhuleka. Baba wethu osezulwini nasemhlabeni nasendaweni zonke, siza phambi kobuso bakho ngalesi sikhathi, sibonga leli thuba osinikeze lona ukuthi sishere izwi lakho ngalesi sikhathi. Sengathi lesi sifundo siswenzile ngalesi sikhathi singaletha ukuguquka ezimilweni zethu, kuthi ekugcineni sithole sifaneleka embusweni wakho wezulu. Sikhuleka nabazalwane bonke endaweni ezehlukeneyo uma sithola ithuba lokuthi sibheke lesi sifundo sengathi singazitholela nathi okuncane ukuthi ekugcineni amagama ethu siwathole khona encwadini yokuphila. Sichithele amacala ethu ngalesi sikhathi kungekho okuhle esikwenzileyo kodwa siza ngakuwena nemithwalo yethu. Sengathi ungasinceda wena ngegazi lakho elinamandla. Iba nathi sonke konke lokhu sikhuleka sinethemba ukuthi imithandazo yethu uyayizwa futhi uzayiphendula. Egameni lokuhlala manje kuzophakade siyakhuleka. Amen. Amen.